Angiphethe pen, angiphethe phepha, ngikhofoza uFacebook ubusuku nemini, ngithuka inhlamba, hawazi isibongo sakini, hawazi ekhaya konyoko, hawazi imlando wakwaZulu, hawazi lutho nje. Uthi umuntu mawujalo. Kodwa umlando kanondinto othandana nawo kusethandane nobani othandana nobani uyawazi. Uhlulwa ukwazi umlando wakwenu. Uhlulwa ukwazi umlando wasekhaya konyoko. Uhlulwa ukwazi umlando wesizwe ophila ngaphansi kwaso. Kodwa umlando wento engenamsebenzi uyawazi. Awuzwile nibona sebemshayile. Uyawazi umlando weqhwaga ke zendawo ikiki zendlela. Into engenamsebenzi walutho. Uyawazi. Kodwa imlando okuyiwona ozokwakha wena wakha into esiyiyo namhlanje wakha into eyikusasa lezwe laseNingizimu Afrika wazi lutho nje. Njengoba ngikhuluma-ke ngimi lapha nje mina ngumlando mina uNgizwe umlando wamchulu dabuka enkandla ngikhuluma umlando wesizwe samaZulu angiphethe pen angiphethe phepha angitadishile ngikhuluma ubumina ngizobutadisha kanjani ubumina awungibuze ngabakwethu kani uzokutshena ukuthi simakade kamuzochithwayo umzochithwayo ezalwa usilwane ezalwa ugaba ngaye ezalwa uphakade ezalwa umacingwane ezalwa ujama. Hayi iphiwo zabantu ayifani nkonko etshwaleni ziyafana iphiwo. Njengoba sikhuluma kanje-ke uZulu zilile sile semabandla wonke sihambile okubalulekile uZulu sihlonipheni ingane zakwethu ngoba amadlozi idlozi lemizi yonke ligubhile kwaZulu akuyilona dlozi elikhulu kunathi sonke. Manje kubalulekile ukuthi abantu bazihloniphe ney'phuzo zenu zithibene ey'phuzweni nazi ukuthi nizilile kuze kushaye usuku la itshalwa khona inkosi yamakhosi kuyezwakala Zulu. Njengoba ngila i-KK hostel ngizohambela wonke amahostela njengonsizwa yakwaZulu ewusomlando futhi eyigagu enganceli. Yingakho ngilapho ngizohambela wonke amahostela bafowethu ukuthi ngizokhuluma izwi elilodwa lokuthi hlangana Zulu uma singehlangana manje sitshengise umhlaba ukuthi thina singobani siyawuhlangana nini na noma ngabe uphesheya kwezilwandle eMelika noma ngabe uphesheya kwezilwandle kwelamangisi noma ngabe ukuphi kubalulekile ukuthi masisihloniphe sazi ukuthi uma ngabe ungumZulu noma unguma-Afrika wazi ukuthi inkosi iguqile. Ngisho i-United Nations inhlangano yezizwe jikelele kuyaqala ngqa emlandweni wama-Afrika ukuthi amafulegi ehliswe ahloniphe inkosi yamakhosi yaKwaZulu Natali yamaZulu isilo esibuse kunawo wonke emhlabeni jikelele. Into engazi ziyenzeka. Yingakho-ke nje bafowethu siyilana sizothi kusukela ngoLwesithathu thina singizwe online sobe sesikwabangoma nisilandele epheshini sobe siwuhulula umlando wonke. Niyeke iy'shiphi leziya iy'shiphi lezi ey'sakaza lapha lapha esaxoshwa khona ukube bawusile labo bantu ukuba uKhozi aluphethwe izibozi ukuba uKhozi FM aluphethwe izibozi befanele bemlando ukhathinde uMfokangobe azoba khona hulu umlando sizotshelwa abafazi ukuthi thina singobani esukwini la uZulu ezile wonke uZulu eguqile sizotshelwa ngabafazi ukuthi thina singobani emlandweni wakaZulu. Manje into engekho leya